ngaguqa. I knelt down kwinkosi uNyazi. Ngangingile ngemoto 2006 when I was doing 326 ukhozi. My back iyaziwa nje ukuthi akufanele ngikho isikhathi eside ngizoba ne problem ngizowa. Ngira manje ngibona basabazalona nasinto ezenzi ngikhuluma iqiniso wangiyaphila emhlabeni. Ngaguqa kunkosi uNyazi bhekela eduze kwami ngaba manzi the walethwa amathawula ngijuluka. Wathi uNyazi miyekeni. Ngibeke izandla phansi ngiphinde ngiphakamise ngiphinde ngithi that is where I got my healing ngabasingasinda. Amen. Nasinda mina uNyazi phambi kwalo kanje. Ngasinda ngaphela ipain yami ngemumva. Wathi miyeke what just leave him. What awumiyekeni. Ngani bese ngene emontweni ngathi uNyazi abantu emlande ngalanda abashumayeli ababhange mama baguqe emontweni bathi uyabizwa lapha ngaphakathi wena isihlobo selekhaya. Ngahamba ngobekele ugogo ngaphakathi masibiye. MaNazaretha into engiyiphethe amakhosazane nokuhamba ngenyawo zenyalapha aniyazi inzani esizukulwaneni zakwaZulu. Nitshele ingane zengukuthi noma bengathi makhulu ngoba lento leninamandla lomkhere lophethe bafana lo yaMnazaretha nelachansi la ngomgqibelo noma lina ungedrive egonedlula bangaphansi kwehlala awuyazi yenzani yenzeni kusibahla. Ngitshela umuntu ongaphandle okala kuyiChristianity ngitshela yimina ngaphandle ngithi lento inamandla ile akukusho khona umama ngibona umshado lapho kwakhuzana sonobo lapho kwakhuzana ngimona uhlukile umama ufake ring yakhe wayesefaka inyito lapha phezulu noma umshado seligqokile mina wayifaka uthe ufaka ublack abusukwakhuzana kodwa behlukile yena niyahluka bese nibatshela laba ngamakhosazana bangaphaphi ku-TikTok. Bangaphaphi abahluke la ku-TikTok noma ikhuluma inkosazane engaphansi yaseManazarethini. Because into yenu ukubona umcimbi senza lento yenu it's unique inesintu ebesiba ne-cherry on top yoNyazi. Mhlawumbe ngeke ngwele nami vele ngijoy. Wow. Ayisuka uMaNazaretha ngoba uMaNazaretha uNyazi madoda zoNyazi. Zoyazi man. Diban. Pokoknya teman apa kerja Zoyazi. Tak tahu juga. Nikahnya man. Ada nikahnya man. Kiki sana. Amigo!